Alikho lishona lingenazo ezalo yamukela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Balaxaze ibheyili kwakubulala eMandeni. Kungenelele MK kolwase UVS kanti awasenkandla achitha olomsindo ngezimoto zamakhosi. Izindaba ze1 KZN TV zifundele uSiyabonga wakadumane nabezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Basilaxazile isicelo sebheyili abasolwa abathathu ababoshelwe izinsolo zokubulala amalunga ayizikhombisa umndeni wakwaMunswami eNewark eMandeni. Lo mndeni ke wathunjwa ekhaya labo eMandeni, izidumbu zatholakala eMelmoth. uLinda Mthiyane, uBongumenzi Mpongose noLuyanda Mthiyane babhekene namacala ayishumi-nesikhombisa. Kulowo macala kukhona ukubulala, ukuthumba kanye namanye. The three accused appeared today at the KwaDukuza Magistrates Court. They all are within the ages of 20 to 30. They are on that age group. And they appeared on charges of housebreaking with intent to rob, as well as robbery with aggravating circumstances, 7 counts of murder, 7 counts of kidnapping. Accused number 2 faces an additional charge of rape, and accused number 1 faces an additional charge of unlawful possession to firearm. Of a firearm, apologies. They all appeared in court today and they've abandoned their application for bail. Ukuvela kwalaba bekhanjela noNdunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uNtuli uzokalisa ukukhathazeka ngokuthi inkantolo inqabele ukuthi abezindaba bekwazi ukuveza abasolwa ubuso. Umuntu ukhathazekile ngezinto nje ezinye zokuthi abantu abenza isihluku esinje emphakathini bathola ukumelelwa abameli mahala. Bakhokhelwa obani labo bameli, bakhokhelwa umphakathi. Lo mphakathi oyisisulu salezi zenzo lezi. That is very unfortunate. Olunye udaba lamalungelo ukuthi ngisho imedia kufanele xoxo, kufanele ziyofaka isicelo ukuthi udaba oluthinta isizwe kangaka luvele. Ngibona ngazi ukuthi amalungelo abathanda kuba akusikhathaza. Ngiyacabanga ukuthi kufanele kube khona okwenziwayo ukuze kubuke ngempela ukuthi abantu i-interest yabo ibekwe phambili kune-interest yabantu abasuke benze ukuganga, imedia ingasaleli ngemuva ukuze ikwazi ukwazisa abantu, ngoba wonke umuntu uyafuna ukwazi ukuthi sibhekephi naleli cala leli. Kodwa ke sinalo ithemba ukuthi ekugcineni amaphoyisa abengeke abalethela engawenzile umsebenzi wawo awenze kahle umsebenzi wawo. Izinhlangano zomphakathi, amaqembu ezepolitiki abephimeni ngobuningi bawo bengaphandle kwenkantolo bephethe ingqwembe nemibhalo ephikisana ukuthi abasolwa bathola ibheyili. Abasolwa basilaxazile isicelo sabo sebheyili kanti nezokuphepha besiqinisiwe ngaphandle kwenkantolo. Uphiko lwabashosisi belikade lifaka isicelo sokuthi labasolwa baqhubeke bagcinwe esitokisini samaphoyisa KwaDukuza. Kodwa ummeli wabo uye wasiphikisa leso sicelo, wathi ubacelela ukuthi bayogcina ejele laseWestville. Icala labasolwa lihlethiselwe umhla ka-23 kuJuni kuwona lo nyaka. Kodwa boHosibisi wezindaba ze1 KZN TV kuChannel 261 ngesenkantolo kaMantshi KwaDukuza. Selisukunyelwe ngabe MK Labour Desk udaba lokuxhashazwa kwezisebenzi zenkampani uMhlathuze Valley Sugar Company iUVS ngamafuphi ezivuna amakinati ngemuva kokuthi umqashi ezisabse ngokuthi zizophelelwa umsebenzi uma ziqhubeka nesiteleka. Lokho kuza ngemuva kokuthi ngesonto eledlule izisebenzi zangenela isiteleka zikhala ngokuncishiselwa amaholo. Kusaqhubeka kungabone ngasolinye phakathi kwabaphathi kanye nezisebenzi zenkampani uMhlathuze Valley Sugar Company iUVS kulandela isiteleka esiqale ngesonto eledlule lapho izisebenzi besikhala khona ngokuncishiselwa amaholo. Izisebenzi zithi ngesikhathi ke zisayina inkontileka zazivunyelwe ngeholo okuyi-basic salary, kodwa ke ngenyanga eyedlule bathola imiholo engaphelele. Bathi umqashi ubatshela ukuthi ke sekuzokhokhwa noma sekuzoholwa ngokwenani lomsebenzi owenziweyo, hayi ke ngokweholo lijwayelekile. Lokhu kudala ungaboni ngasolinye kwaholela ekutheni ke izisebenzi zingenele isiteleka. Namuhla ke inkampani ikhipheke izincwadi ezibizela lezi izisebenzi ukuba ke zivele ngaphambi kwekomiti eliqondisa isigwegwe lapho ke besolwa khona ngokubamba iqhaza esitelekeni esingekho emthethweni mhla zingama-24 kuMbasa kanye namhlanje zingama-28 kuMbasa.
Namhlanje into abayenzile bathena baqala basinikeza ama-hour bathi asibe sidecide ukuthi obani laba u6 abazohamba beyosimela bekhulume nabo sabatshela ukuthi abekho abantu abazoya kubona ngobani ngoba lokho abafuna ukubatshela khona bengasitshela sonke ngoba sonke sinenkinga efanayo. Okay, into abagcina ukuyenza ukuthi besiseve ngamaphepha basifundela ini bathi thina sesinecala ekampanini. Okay, mesifundela usisi nomfundo uthi enathi sinecala lokudicilela igama lenkampani. One sinecala lokwenza isiteleke singekho emthethweni. Shuthi thina sinqabile ukusebenza. Siyawuthanda umsebenzi wethu ngoba siphuma ngisho izulu lina libalele linjani. Siyawuthanda umsebenzi wethu. Inkingi lento abayenzayo ukuthini ukuthi bengasinikeza imali ethi iphelele. Mina ke mhlawumbe ngizoyibiza lengane engahlawulwanga amacala mhlawumbe awu4 ababalile la ngaphakathi. Cala elokuthi ngabonakala kumabona kude ngandlela athile. Elesibili elokuthi strike bathi asikho emthethweni. Elesithathu ngaphawula njengoba mphawula futhi yikho ngithi kushuthi sekuyelinye icala. 12 vele basitshelile njengoba silana nje sitsheliwe wathiwa hayi kusasa nayi lalela zonke le zinsuku kuze kushaye umhla 12 noze nibuyela mhla 12. Awukho nje umsebenzi wenu njengamanje. Umuntu kubuya kwakhe uze ecaleni and ungeza nofakazi. Esilindayo thina la sifuna imali yethu abayithathe ngenyanga edlule nabayithathe ngalinyanga le. Mabengasinikeza lezo imali beyifake siyabuyela emasimini. Mabengayifaki lezo mali asiye emasimini. Namuhla ke iqembu leMK Labour Desk iqinisekisa ukuthi ke izongenelela ihlangane nabaphathi benkampani kanye nabasebenzi ngenhloso kokuthola isixazululo. Abasebenzi bathi banethemba ukuthi ke lezi zingxoxo zoletha ushintsho futhi ke libuyise ubulungiswa emsebenzini. Njengoba nibuka nje laba abantu bonke kuthiwa sebexoshiwe esikubona kungayona into eright ukuthi ngathi umuntu axoshwe ngaphandle kwesizathu. Sitheke nathi ake sinikezwe ithuba sibuyele kwilokhoza kuyilakho sohlala phansi nama leaders elakho ukuthi cha kunesimo esikanje lapha neUVS ingane seyixoshiwe zixoshwa zingatsheliwe ukuthi inkinga ikuphi zikhuluma indaba zamaholo azo impathe ezitholayo la engekho right. Sesifisa ukuhlangana nomqashi ukuthi sitheme sifika sabona sivalelwa amagate sangakwazi ukuthola isikhathi ukuthi sikhulume nomqashi ke okuthi sizozama ngayo yonke indlela ukuthi sisondele phela kumqashi nasitshela ukuthi why elwisa laba abantu abangaka ebaxoshe bonke, then we'll take it from there. Laba ke ngemuva ukuthi sebenike izincwadi zokuqondisa kwegwegwe babese beyalwela ukuba behlala emakhaya bengeze emsebenzini andube kuze kufike usuku la ngomhla zili12 kuNhlaba bezolalela ke noma ukuqondisa kwabo izigwegwe. Esithandane ke 1KZN TV ngengusamukeliso enqulunga ngesempangeni. Amakhosi asendlunkulu enkandla asechithe imbiko ebhekiswe kumnyango wezokubusa ngokubambisana nobuholi bomdabu KwaZulu-Natal yokuthi kwakhethwa amakhosi ayiqembu le-IFP ahlonishwa ngezimoto. Lamakhosi aphumele obala ngesonto ledlule athi alokho akusilo iqiniso kwaba isipho esabe sivela kulomnyango akholelwa ukuthi namanye amakhosi ngokuhamba kwesikhathi azonikwa. Abalolo kamane ngamakhosi esifundeni ngengcwetshwa ahlumla ngezimoto kumnyango wezokubusa ngokubambisana nobuholi bomdabu KwaZulu-Natal. Lo mnyango wanikezela ngezimoto ingxenye yamakhosi asendlunkulu ngenhloso yokuba akwazi ukuqhuba umsebenzi wawo kalula. Amakhosi asenkandla athi akusilo iqiniso lokuthi lo mnyango wanikeza amakhosi angase kube nomdlelwano kwamaqembu athize. La polisi yethu umuntu ngithanda usho lokhu ngoba seshabanye abantu bayayibuza bayayibhula bangabekhona kuma social media bebuza ukukhona ukuphawula kodwa ngithanda iphawule ngithandeni unalento ke ekhona nengiyibona izokudaleni ku-ATM cishe zinikezwa amakhosi abo ukuthi nikhululekile ke nabo nabakekhathi ningibuze ngayinye ngoba lokhu laba abakhulumayo kakhulukazi abawazi amakhosi ukuthi mhlawumbe mayesuke lapha eholi asuke evotela ngoba cishe amakhosi abaningi awakhuluma ngawo la usuke kucabangela lokho akazibona iprogress esithile seqembu cabangela ukuthi sokuyoba ipositive sokuyoba ipositive. Angisho ukuthi umfundi ogaka okhangayo uyasethusana ngoba ngiluhlelo lokuqala uhulumeni waphambili lokho uke waqhamuka nohlelo lokunikeza amakhosi inkomo
amanye ayithola 20 khona enyathola 100. Inhlangano yabaholi bomdabu KwaZulu-Natal Controllers igxeke umnyango zokubuswa ngobambisana waholi bomdabu lapho ke iveze khona ukuthi ayiyazi indlela eqondile yabe isetshenziswa ngokunikeza kwamakhosi ngeemoto. Lamakhosi athi ayakholwa kulolu hlelo lungokuqhubekayo. Kwadlula lapho banamakhosi njengamanje sesikoleni ayafunda uqhubeka ku-MEC lokhona ngokade kwaqaliwe lemhlaba we-MEC ozongeni uyaqhubeka lapho lokho njengamanje uthembisa ukuthi lolu hlelo lwemoto oluqale ngalawa makhosi liyaqhubeka. Umbuzo wena ukuthi ngoba kukhulunywe lawo lolu hlelo oluqalileyo luvele lwafanele qala. Umbuzo wami kufanele qale ngobani labefuna qale ma luqalile uhlelo lwezindlu khona amakhosi akhe lezindlu ngobani labefuna qale ma. Imeya yomasipala eNdumeni uMcebo Mkhize uthi okuseqhulwini uvuselele ezolimo njengoba umasipala unothile ngomhlaba. UMkhize usho kanje ethula izinhlelo zentuthuko edidiyelwe emphakathini waseNdumeni ohlelweni obelibanjelwe enkundleni yezemidlalo eDande. Kokunye ke akuvezile ukufukula umnotho ngenhloso yokudala amathuba emisebenzi. Imeya yomasipala eNdumeni uMcebo Mkhize uthi ngokwabo lube impumelelo uhlelo lokuhlanganisa usomqulu wentuthuko yomphakathi edidiyelwe. Usho kanje emcimbini wokugcina lapho bebethulela khona umphakathi. Siyafisa ukuqinisekisa ukuthi impela kuhambe kahle kakhulu njengoba ade senza uhlelo lukanyaka mali IDP and budget consultation for 2026-2027 oqala ngoJuly. Sithe ngaphambi kokuba singene enhlelweni zalonyaka mali ozoqala kodwa bekubalekile ukuba sixoxe nabantu bakithi ukuthi sireport ukuthi sesenzeni kule minyaka edlule njengoba umuntu enikezwe ithuba nje. UMkhize uthi bawahambele wonke amawadi kanti namuhla bebezowathulela ngezinhlelo zonyaka mali u2026 yaku 2027 okubalwa ukunyuka kwesidingonqangi somphakathi njengamanzi nogesi. Sibaqinisekisile abantu bakithi baba ofakazi siqale senze imjikelezo yezimbizo emawadi nonke sase sivala ke namhlanje kule Ndumezulu lapho khona siqoqa wonke amawadi sawahlanganisa la kwa ward 2 horse racing place la msuku bakhona neNdumezulu eDande July. Kule IDP yethu ke ade siyethula namhlanje inguquko zibe encane kakhulu. Onyaka ondlula siwakhuphula ngama rates kodwa kulonyaka abantu bakithi ngokuvumelana sivumelene ukuthi ama rates asiwakhuphule ngo3%. Bese futhi uhlelo luthithi refuse collection sikhuphule khona ngo2%. Bese uhlelo likagesi njengoba sinenkinga yokutshontshwa kukagesi amakheyibuli kakhulukazi nesikweletu sika Eskom esesingaphezulu kwa300 million. Sivumelene nabantu bakithi ukuthi cha asibe ne-increment ka-13.7% as per uNERSA. UMkhize uphinde wakuveza ukuthi bahlela ukuvuselela ezolimo. Njengoba sazi emsakazi ukuthi Indumeni njengoba Dash usekela ngqongqoshe uMashasha ukuthi Indumeni yaziwa kakhulu ngezolimo ezongibhiwa phansi emalahle njengoba kuyekuthiwe amalahle azobuyela eDande. Nesinqumo ke njengamakhansela seNdumeni kunohlelo nje kodwa lisekwi executive committee okwamali sazoya council lapho khona sithe ngenxa ukuthi sinama plus la eNdumeni underutilized sinqumile sakhanda iconcept ebizwa integrated farming lapho khona soguqula lama plus ukuba sinxenxe osomabhizinisi laba abayimfela ndawo yama cooperatives nabanye abama informal traders kodwa abane interest kwi farming. Ikakhulukazi abantu besifazane, women, youth, intsha nabantu abaphila nokukhubazeka ukuba sibenze bebe sibaformalize besebenze kulama farms ngokubambisana nomnyango waAgriculture holo umhlonishwa uTP amadlopa amthethwa la KwaZulu-Natal esike saxoxa naye ngeviki elizulu simdayisela lo mbono owuthokozele kakhulu. So impela ezolimo eNdumeni sizoyibeka eqhulwini. Izindabeni ze1KZN TV nguAyanda Dube ngisedandi. Ake sihlabena nali ke fusihlangabeza futhi nezinye masibuya. Siyakubingelela sokwamukela ukuthi usanda kubukela izindaba zethu uyamukela ke nazi izihloko esifolo sangazo namhlanje. Balaxaze ibheyili kwakubulala eMandeni.
kungenelele MK lase-UVS kanti awasenkandla achitha olomsindo ngezimoto zamakhosi. Umhlaziyi ozimele wezepolitiki uSiyabonga Mdlalose uthi kubukeka angathi abantu bakuleli sebekhathele izithembiso ezingafezekiswa. Ukusho lokhu ke emva kokwehla kwesasasa lokubungazwa kosuku lwenkululeko njengoba kubonakala izitulo ezimhlophe emcimbini ke obuhanjelwe umongameli wezwe uCyril Ramaphosa eDr Molemela Stadium eBloemfontein. Umdlalose uthi ungasebenzi kwabantu nokuntuleka ke kwamathuba omsebenzi enye yezinto esicike abantu bakuleli ngoba ke abakwazi ukukhululeka kodwa bengenawo umnotho. Sekuphela iminyaka engaphezulu kwama-30 elakuleli lazuza inkululeko kusukela ngonyaka 1994 njalo mhla zingama-27 ku-April elakuleli libungaza lolu suku. Muva nje libukeka lehlile isasasa lokubungazwa kwalolu suku. Emcimbini obuseBloemfontein obuhanjelwe umengameli wezwe uCyril Ramaphosa kubonakala kwehlile ukuthanyelwa kwalomcimbi. Umhlaziyi wezepolitiki ozimele uSiyabonga Mdlalose uthi kubukeka abantu sebekhathele kwazise abakozuza lutho ngakwezomnotho kanjalo nezithembiso ezingagcinwa. Indaba yesasasa lalolu suku elibungaza inkululeko impawu seziyanguye zaqhama ukuthi abantu bakhathele izithembiso kusasa kuthembisa okunye kusengakusasa adlula ukheso ukuthembisa okunye futhi sibonile kade kunemgubho omkhulu umongameli akade ubizile itulo ubone ukuthi kuyesinda okuphawu olukhulu lo ukuthi abantu bathumela umyalezo ukuthi sifisa kube nendlela ehlukile manje ukuthi kukhulunywe ngenkululeko ngoba uma kukhulunywa ngenkululeko umuntu melambile eswini akakwazi ukuthi ayobhiyozela inkululeko. Umuntu mengenawo umhlaba akakwazi ukuthi abhiyozele inkululeko. Mengenawo umnotho engakawuphathi umnotho inkinga leyo. Kamuva nje kubukeka abantu bakuleli bekhathazekile ngokwanda kwesibalo esiphezulu sabantu bokufika kuleli abangenazo izimvume nokungenye yezinto ebenza basole kakhulu uhulumeni wakuleli. Indaba kumele ukuthi sibuke nxa zombili. Lento yonakala ekuqaleni ukuthi kuvele nje kube kuvuleleke nje ukuthi noma ubani ufika ngasiphi isikhathi enze ngesikhathi afuna ukwenza ngaso. Umthetho ungabaluli ukuthi kulezi igaba nalezi igaba kumele ukuthi abafika abangaphandle bakwazi ukuthi basebenze lapha. So inkinga yokuqala leyisabanayo ngoba kunezinto esizibuka sithi skills. Umuntu nje ogunda inwele noma ubani angakwenza lokho. Umuntu nje osuka yadayisa utamatisi lapha noma ubani angakwenza lokho. Kodwa inkinga iqale la sekuthiwa sekufika ke manje laba abangenazo imvume amaphepha okusebenza. Umthetho uthambe kakhulu. Kahle hle lokho kwenziwa zinsizwa ophakela umthakathi nechunu ngaphayana. Kuhle impela into kumele ngabe yenziwa amaphoyisa. Into engabe yenziwa amaphoyisa agade imingcele. So kuze kufike lesigaba nje ngoba abantu sebekhathele. Akumele ngabe umuntu ozalwa lapha ewumtsinto okuyifile ahlupheke izinto nezinsiza zikhona. Abantu bakuleli bakhala ngezinto eziningi ezifana namathuba omsebenzi, ukuletha kwingqalasizinda nokwenza balahlekelwe ithemba kuhulumeni. Izindaba ezenziwa KZN TV bikuthabani Maphumulo eMkungundlovu. Batethelwe ngaphansi kwemiqathango eqinile oyisikhulu samaphoyisa esisamesiwe eGruleni uJulius Mkhwanazi nemenenja yedolobha lakhona uKagiso Lerutla. Namuhla inkantolo yamantshi yaseBoksburg ibadethele ngebhayili ka-30,000 umuntu ngamunye njengoba ke bebhekene namacala afaka inkohlakalo ukuphazamisa ukusebenza kwengalo yomthetho namanye. Bayalelwe ukuba babuyise izincwadi ezibagunyaza ukuba bavakashele kwamanye amazwe nokuba bangaxhumani nofakazi bombuso ngesikhathi inkantolo yamantshi yaseBoksburg idedela ngebhayili abayizikhuluma masipala waseGruleni.
ngemuva kokuchitha isonto ezikhindini kukaJulius Mkhwanazi oyisikhulu samaphoyisa kulomasipala kanye nemenenja yawo uKagiso Lerutla. Lenkantolo ivuma ukuba badedele ngebheli ka$30,000 umuntu ngamunye. Bezwa lezi ndaba laba babonakala bekhombisa ukukhuleka ngenkathi inkantolo yendlalela ukukhipha isinqumo icaciseke ukuthi kahlangene nokunye okuthinta laba okwenzeka ngaphandle kwalenkantolo. Laba baboshwe ngokwahlukana ngelidlule kanti babhekene namacala amane kanti uMkhwanazi ubhekene namahlanu afaka inkohlakalo ukukhwabanisa nokunye. Kulindeleke babuyele kulenkantolo ngenyanga ezayo. Imeya kamasipala wasoLundi Wilson Ntshangase uthi lo masipala uzoqhubeka nezinhlelo zokuthuthukisa izindawo zasondini ngezidingonqange kanye nokulalela ke izikhalo zamalungu omphakathi. uNtshangase ubeke kanje emcimbini okubuye kwezwa kwentuthuko edidiyelwe obubanjelwe ke eMphothi kuWard 17. Uhlomle imfelandawonye emithathu ngesikhathi umasipala wasondini uzobuyekeza intuthuko edidiyelwe emphakathini waseMphothi kuWard 17. Umeya walomasipala uWilson Ntshangase uthi lokhu kuyigxathe elihle njengoba lemfelandawonye iholwa abantu abasha. Lezicelo lezi zizonikezwa ama-co-op amathathu. Inhloso yokuba anikezwe ama-co-op ukuba ayisebenze wona. Ngoba thina siyakholelwa ukuthi abantu bazakhe bona bazenzele futhi banganciki uhulumeni ngakho konke abakudingayo. Thina safundiswa lokho. Umholo wethu umntwana wakaphinda ngene wasifundisa lokho thina ukuthi kumele sizithembe thina sizenzele futhi thina. Okuhle kakhulu ke mangibheka lapha abantu abanga-beneficiaries abantu abazohlomula la abantu abasebasha okuyizinkomba zokuthi amathuba emisebenzi bakwethu awekho. Engekho nje amathuba emisebenzi awekho yonke indawo bakwethu. uNtshangase uveze ukuthi umasipala ubeke imali elinganiselwa u$620,000 amarandi ukuqhubeza izinhlelo zokulekelela abantu abasha. Size lapha ke emphakathi wakithi kuba sizobuyekeza usomkhulu wentuthuko edidiyelwe. Sengabala nephakathi ukuthi usomkhulu wentuthuko edidiyelwe bakwethu kuney'nhlelo ey'khona phakathi losomkhulu. Iy'nhlelo ey'khona phakathi uqala ngey'nhlelo ey'thinta abantu abasha. Kunemali esiyibeke eceleni uma ngibala nje Youth Day Celebration, youth programs, ufaka phakathi ID campaign bese kuba youth educational programs. Uma ubala imali allocated for these programs imali engaphezulu ka$620,000 imali nje iqondene ngo ney'nhlelo zentsha. Umeya unxuse umphakathi kububekezele ngokuletha kwentuthuko kanye nezidingonqangi. Kodwa phakathi kwezinto eziku-IDP khona izinto ey'thatha isikhathi esifishane ukuba umphakathi uyithole. Njengalezi icelo nje eniyibonayo thatha unyaka ukuthi umphakathi uyithole. Bese kuba khona iy'dingo nqangi zomphakathi okuthatha isikhathi ukuba zitholakale. Umzekelo walezo dingo nqangi kuba izakhiwo ezifana namahholo, zinkundla zemidlalo, imigwaqo. Ngoba lezo zakhiwo lezo noma lezo zinto lezo ezisuke zidingeka kudingakala ukuthi kwenziwe amaplani uhambe kuyocelwa imali kuhulumeni. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubika uSiphamandla Gumede ngiseRichards Bay. Ake sihlabena nali ikhefu sihlangabeze futhi nezinye masibuya. Siyakubingelela sewamukela ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu yamukela ke nazo izihloko esifolwa sangazo namhlanje. Balaxaze ibheyili kwakubulala eMandeni. Kungenelele MK kulase UVS kanti awasenkandla achitha olomsindo ngezimoto zamakhosi. Kuleli qophelo ke ake singene sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli R16.60 maliqhathaniswa nedola laseMelika
libe u-22.42 uma liqhathaniswa nopondo seBrithani, liphinde libe u-19.42 uma liqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide lona lingu-$4,622.73 i-ounce, kuthi olungahluziwe ube $108.23 umphongolo. Ake singene sijule engosini zemidlalo. I-Richards Bay FC iqhubekile nokubophela inja nogodo ngamaphuzu enkundleni yayo yasekhaya, ivimba-ke iMamelodi Sundowns ekubuyeleni esicongweni seligi ye-Betway Premiership zishana zize zibukana eMhlathuze Sport Complex eRichards Bay ngomgqibelo kusihlwa. I-Sundowns engompetha abavikela isicoco seligi ye-Betway Premiership ilahle ithuba lokugudluza izimbange zayo embangweni weligi. I-Orlando Pirates ivovwa inkani i-Richards Bay esikwenze kwaba-ke injwayelo ukuthwalisa kanzima amaqembu ayizihambi enkundleni yayo yasemhlathuze. I-Richards Bay yenze okufanayo kule nkundla, iguqisa-ke i-Kaizer Chiefs ngelilodwa eqandeni, yalandela-ke ngokubambana ngo-2-2 ne-Pirates. Ukudlala ngokulingana ngo-1-1 kwe-Pirates ne-Chiefs kowabakhaya baseSoweto ngomgqibelo ntambama e-FNB Stadium eGoli kunikele i-Sundowns noma-ke kunike i-Sundowns ithuba lokulwela ukuthola amaphuzu amathathu agcwele kwi-Richards Bay FC obekuyiwona abezoyenza-ke ibuwele esicongweni seligi ye-Premiership. Kodwa-ke iBay yala ukhasha, ezimnyama-ke yizona eziqhwakele kwi-log ngamaphuzu angu-59, amasandawana-ke wona sendaweni yesibili ngangu-58. Lokho-ke okusho ukuthi leli qembu lasePitoli lidinga-ke ukunqoba kumnyama kubovu emdlalweni walo wangolwesithathu nePolokwane City eseSheho Stadium eseSheho. Ake sikubhekelele nasi isimo sezulu esingalindeleka. Zulumya mundlela zimhlophe ziyaguqa bese kuphathele zona namhlanje sihlangabeze noma kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.